Sanibonani izindlamleze nani indlamlezekazi. Bafowethu ngithi nje ngiwumehle ntombi wakwaZwane. Angithathe ithuba nje ngidlulisa okukhulu ukuxolisa. Ngale clip le ekuyona wena egcine iphumile ngathi abantu abaningi sebekhona lapho ukusizakala ngayo. Abanye sebenokudideka ukuthi kahle umehle ntombi uyiliphi. Cha futhi le clip ngangixoxa nje mina nenye inkabe esiphila nazo kwagoqa ke ngathi futhi nayo isondela kakhulu nabo mhlawumbe kubantu kwagoqa yabo. Futhi mhlawumbe kwakuthi mangikhuluma mina nayo kwabe ukuthi mhlawumbe yona ke igcina ikhipha lento lena kanti ke mina okwaye ikhulumile angikhiphile ngoba ngiyazi ubungozi balento lena kusuke kuyini kahle kahle yabo. Sasikhuluma nje ke sidlayela singcokolela ngeqhawe lethu yabo. Futhi ke umfowethu angikhuluma naye ke and wagcina sikhipha lento lena futhi akuyona into yamanje sasibuya emabhida kahle kahle yabo. So manje abantu abaningi sebesizakele ngalento lena engathi mhlawumbe isigcina mhlawumbe isisabele yonke into. Bafowethu umehle ntombi lona umdala ekhona kwagoqa 2011 ngikhona kwagoqa kuze bemanje mina ngikhona abantu abangadideki kwagoqa mina ngisekhona futhi angeze ukuphuma futhi lokho ngizokukhombisa ukuthi mina ngikhona kwagoqa. So na futhi ngicela ukuzihlisa kini futhi ngicela uxolo ngiyazi ukuthi iclip iniphathe kabi futhi nami igcina isingiphathe kabi ngoba yimi engigcine sengimubi kubantu abangazi ukuthi mina ngisuka kuphi nokhuzani yabo. So futhi ngicela nje uxolo kini nina nonke nje.